Ngiyabingelela ababukeli emakhaya. Dokotela wenu lo Mgibe'wensizwa udlula mahlobo impanga zethu likhwasi. Ngiyabingelela phesheya kwelwandle, ngiyabingelela kwelikamthaniya. Ngiyabingelela eGoli, eMpumalanga, Eastern Cape, Cape Town. Ngiyabingelela. Cha benkosi, ngiyathanda ukuthi ngenazi ukuthi njoba sizoba umhla 15 wephasika ngize ngitholakale ngiyoze ngitholakale mhla ka18 ke ngikhona eEast London ngizobe ngise East London mhla 18 ngiyacela ke bonke abangidingayo bazokwazi ukuthi bangibone khona. Ngisazobanikeza imininingwane ukuthi ngizobe ngikuphi nendawo. Kusasa ngizobe ngitholakala esigodlweni esikhulu kwaNtombela, ngizobe ngingekho eGoli. Kusasa ngizobe ngisesigodlweni esikhulu kwaNtombela eHammersdale eUnit 4 Mkhize Road E886. Ngitholakala lapho ke. Uma ufuna ungithinta uzongithinta kuzona inamba zami. Nikhumbuleke babukeli, awuvele ufike la ekhaya uyafona usho ukuthi hayi Ntombela ngiyacela ukubhuka usuku lokuthi ngizobe ngiza kuwena ngoba la ekhaya akugcwali, akusetshenzwe lento ukuthi kube no line abaningi. Kusetshenzwe umuntu uthola mhlawumbe ngosuku ngisebenza abantu abawu10, ngosuku ngisebenza abantu abawu7. So ngiyacela ke bakithi ngoba sithanda lento yesiphithiphithi ukuthi abantu ke bayihlele. Kukhona engiwakhile futhi engiwakhele wena wenhlanhla, wena ufuna into yenhlanhla, wena ufuna into business, kukhona ongiwakhile kuyispesheli nje kakhulu. Okuqala mangikuzwisa nje kuba u2.5 ngikuzwise nje kona okuzongena kube izinhlanga kube u2.5 ukwazi ukuthi ukuthole wena obona ukuthi uyazama kwenzeka ilutho woza no2.5 fees yaqala sikuzwise lento. Mawusufuna ukuthi kwakhelwe into yakho ke bese uza nemali yala ekhaya esivumelwano bayayazi ke abaningi esivumelwano uyatshela mawusu la ekhaya. Siyabonga kakhulu ngazi ukuthi ke abantu abaphile. Engifuna ukuxwayisa abantu ungakuvumeli ukuthi uthi uzofika ngosuku elukuthi ushe enyangeni yakho noma usho kwaNtombela uthi uzofika ngosuku lokuthi ulethe imali yakhona uludlule lolo suku ungayilethile ngoba izinto ziyajika bakithi. Ngiyacela uxwayisa abantu kakhulu ngalokho, nanokuthi ubheke uxabana nenyanga yakho noma uxabana nomuntu okusizayo. Ukubheka ungakuvumeli kakhulu ngoba amadlozi wakhe namadlozi akho asehlangene ekuyiwona akulwise intweni osuku kuzona. So manje ungakuvumeli ukuxabana nenyanga yakho. Ngiyabanxusa abantu ngabanye ngisho noma inyanga yakhe yakuphi, kodwa ngiyanxusa lokho ungakuvumeli ukuze izinto zakho zokwazi ukuthi ihlezi zilungile sikwazi ukuthi ziyaphambili. Ngomgqibelo ekseni ngiyathanda ukumemezela indaba yokuthi emanzini kuyayiwa ekseni ngomgqibelo ngo9. Ekseni ngomgqibelo ngo9 kuyayiwa emanzini. Bonke abafuna ukuya emanzini nothi umuthi awungisebenzeli uyayiswa emanzini asinde ngamanzi. Kuyayiwa emanzini ekseni uphatha umnikelo wakho na ke. Ekseni ngomgqibelo kuyayiwa emanzini. Ukungena emanzini u1.5 kuyayiwa ke emanzini ngomgqibelo ekseni ngo9. Ngomgqibelo ekseni ngo9 amanzi kuyakona kusuke kuyiwe empophomeni la ekhaya sikwazi ukuthi siyokuhlambulula. Mhlawumbe wakwathatha izinto manje seziyakujikela, mhlawumbe wathatha izinto manje usuyibona ithule zestakile. Siyawazi ukuthi siyogeza sikuhlambulule. Mhlawumbe wakwathola imali, le mali iyayinenyembezi phakathi. Siyawazi ukuthi sigeze sikuhlambulule. Wena nje ufika ngomgqibelo uphethe ubisi lakho nezinto eziningi zobusuyithola la ekhaya, nezinto ohamba nazo. Uyakwazi ukuthi uhambe nezinto
mawusubuyele emuva usuphikelele ekhaya uyakwazi ukuthi kube khona izinto oyitholayo ozoyisebenzisa ekhaya izokwazi ukuthi ivule ubudlozi bubuyele kahle esimeni sabo ngoba ungayisebenzisa izinto uthothi imithi ayisekusebenzeli isistakhile la egazini lakho ingenxa ukuthi ufuna ukuwashwa kube khona izinto ezivulwayo ungaqala ufaka umuthi okugcaba ngoba amafutha isikhathi esiningi ayakwenza ukuthi kublock nje la emzimbeni wena kade usebenzisa izinto kuvele kuthule nje ukuthi inyanga siyacela ke asibonaneni ngomgqibelo ekuseni nikhumbule ngomgqibelo kusuke ungasetshenziswa umuthi makiyo emanzini makiyo emanzini suke kusetshenziswa uyiwasho nabantu abayokhulekelwa sisebenza ngokukhuleka abantu abathi cha into zabo asilungi kunjani basuke beyohlanjululwa kanjalo bese mase sifike esigodlweni ke sesekhaya sekusebenziswa ke amakhambi esawaphiwe obaba omkhulu siyacela ukuthi abantu ke baye bene understanding yalokho kungenzeka unezilwane ezikhulumisana nawe kungenzeka awulale ebusuku ubolokhu ubona abantu izinto ongazazi uyadinga ukuthi uyesiwashweni siyokufaka emanzini izinto zakho zikwazi ukuvuleleka ziye phambili mhlawumbe umuntu futhi osebenzisa umuthi kodwa hayi ubone kungasebenzi uzugxeka inyanga ukuthi ayisebenzi cha kukhona la kublock khona kuvaniswe emanzini yohlanjululwa kuze kwazi izinto zakho ukuthi iphinde zibuyele kahle nje esimeni ube njengomuntu owaqala ukufika emhlabeni ungenalutho siqale kabusha sikhandeke ubuyele esimeni owawusazi phambilini ubhizi kusona siyabonga kakhulu ngazi ukuthi ke ningaphila nibe kahle siyabonga.